A book is a brainy object of knowledge. I wish we could all have a positive and symbiotic relationship with books. Why? Because books are very much enlightening. I know that this saying may sound a cliche. Nonetheless, it is imperative. Because if you cannot read, surely you will not lead. Forget about izinto ezifana no mathenda ukuthi ya ngizoba rich ngizongenela amathenda. Not everyone is lucky. Yes, it is meant for us black people. But remember, you will be competing with Indians, coloreds, Chinese. You will be competing with other black people that are here. Your Nigerians, your Malawians, and what have you. All these people are considered black. And knowing ukuthi nowadays money talks, asazi. Sanibonani balingani mapungu na machichi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Bengithi Lizokuna obhalwe nguNakanjani Sibiya. Senza umbuzo omude inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ISIZINDA. Kodwa ngaphambi kokuthi siqalise kwanamhlanje ake ngintshontshe leli thuba ngamukele bonke abalapha. Ladies and gentlemen, please know that you are valued, whether you are an old subscriber or a new one. Even if you were just passing by and visiting, please stay here because you will never regret. Ake sibuyeleni-ke kulokho esizokwenza namhlanje, isizinda. Mangabe ngiphendula umbuzo omude oyi-essay, ngizobhala phela isihloko esithi isizinda bese ngeqa umugqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi isingeniso. Isizinda sithinta okuthathu. Sithinta indawo, isikhathi kanye nesimo senhlalo. Indawo kunga isemadolobheni, sisho phela eThekwini, sisho eKapa. Indawo kunga semalokishini, sisho phela eMlazi nakoNtuzuma. Kunga yisemakhaya, sisho phela koGcilima. Indawo ifaka phakathi kanye nezakhiwo. Kunesibhedlela sobuchwepheshe eKapa, kunesikhumulo sezindiza, kunamaflethi, kunamakhaya la kwakuhlala khona uXolani nonkosikazi wakhe, lapho kwakuhlala khona uNgidi, kanjalo kanjalo. Kunezakhiwo zokungcebeleka njengeParadise Resort ngaseMagate. Izindawo ezitholakala kulombhalo wobuciko ziyisithupha. Kukhona iTheku, iKapa, iGcilima, iMagate, iNtuzuma naseMlazi. Isikhathi. Kunesikhathi samanje nesikhathi sakudala. Lo mbhalo wobuciko wenzeka esikhathini samanje noma sanamuhla. Isimo senhlalo. La sikhuluma ngobudlelwano phakathi kwabalingiswa ukuthi baphathene kanjani. Uma ngabe bephethene kahle, sithi isimo senhlalo sihle. Kanti uma ngabe bengqubuzana, behilizisana, belwa bodwa, sithi isimo senhlalo sibi. Mlingani wami nawe mfundi, mase ngiqedile ukwenza njalo, bese ngeqa umugqa ngibhale igama elithi umzimba, kwazise sengiqedile ukungenisa umbuzo omude wami. Balingani bami nani bafundi, ake ngichaze okulandelayo anduba siqalise.
This is usually the shortest essay ever ngoba umfundi uxoxa ngendawo eyodwa. Uma ike yaba i-essay ende, ake sibekise ukuthi umfundi ubhala amakhasi amathathu nje agcwele. Umfundi usuke eyixoxela nje esebhala lencwadi okwesibili. Kanti uma sibhala ukuthi izindawo ziyisithupha, sizoxoxa ngokwenzeka eThekwini, siqede siphume sixoxe ngokwenzeka eKapa, siqede siphume sixoxe ngokwenzeka eGcilima. Uyayibona leyo nto? Thank you so much. Ake ngiqaliseke. Bengizobhala ukuthi eThekwini bese ngithi umhlengingidi uhlala eThekwini efulethini. Uyazithanda umuntu lona ude ezebuka esibukweni. Izinwele zakhe zilukwe kahle, zimnyama sucu, ziyacwazimula. Yigeza lensizwa liziqhola ngeperfume ebonakalayo ukuthi yemali eshisiwe. Kodwa lensizwa ikhathazekile, ihwabhekile nasebusweni, nomzimba uthi kancane ukwehla, kwazise phela nokudla kusangeni kahle. Ikhathazwa isinqumo esithathile ukuthi singahle sibaphathe kabi abantu abayithandayo nayo ebathandayo. Omunye wabo intombi yakhe uNontobeko, omunye nguyise omzalayo uNgidi. Nanoma kunjalo, ibingeke isabuyela emuva ngoba kade ifuna impilo enenkululeko, iphile impilo yona lensizwa eyilangazelelayo. Leyo mpilo leyo yayitholakala eKapa esibhedlela esinobuchwepheshe. Yayisizwile imisebenzi emihle eyenziwa ilesi sibhedlela. Phela ibidivakashela ko-internet, iphinde ifunde namaphepha ukuze izwisise kahle ukuthi okwangempela lesi sibhedlela sizophumelela ukufeza amaphupho ayo. Nangempela yasuka eflethini layo, yahamba insizwa, yathatha imoto, yaqonda kuNontobeko ngoba ifuna ukumtshela ukuthi uthando seluphelile. Wakhala uNontobeko, kwazise kubuhlungu kwaliwa. Phekwaloko waliwela into engenasizathu esiphathekayo. Umhlengude athi I'm sorry, kodwa kamtshela ukuthi kungani emala ngoba naye umhlengi mhlawumbe uyesaba ukuthi amtshele ukuthi ngikwala nje ngoba nginothando lwabantu abanobulili obufana nobami. Umhlengi usengumahlengi ngidi, uphuma la ngasikothe, usemhlanganweni, uzokwethamela izindaba zamabhizinisi. Nansi insizwa bo uXolani Mpanza imgqolozele, imbuka ingaqedi. Usezuyasho umahlengi ukuba imbangela amahloni. Ithathekile insizwa, ifuna ukumqomisa, banikezana amakhadi emininingwane. Bayehlukana ngoba umahlengi eya kwelinye itafula lapho kuhlezi khona abantu abaziyo. Ngemuva komhlangano bathintane, bahlangane eflethini likamahlengi. Ibo labaya bephuza ugologo, iJameson. uXolani akaphuzi utshwala, usabiyeka, kodwa ngenxa yokuthi manje uthathekile, ugcine useyaphuza. Ingabe uzothini kunkosikazi wakhe ngoba icala lakhe lokuqala yileli lokukhohlwa ukuthi bekufanele baye emcimbini ngalolo suku. Yebo, walishaya ucingo elishayela unkosikazi wakhe,
kodwa unkosikazi wakhe akajabulanga ngoba kwazi ingane zabo zase zigqokile zizimisele ukuba ziyothamela umcimbi nabazali bazo. Icala lesibili ukuthi usezofika-ke manje esenuka utshwala, aphinde anuke namakha i-red door, kwazise phela ubeseduze komuntu wesifazane ozithandayo, oziqhola nangeziqholo ezibonakalayo njengawo red door. Akazi uXolani ukuthi uqomisa uMahlengi nje, uqomisa isibhakela. uMahlengi lo unesoka elinolaka, isoka eliphinde libe yisilwi. Akaphathekile-ke kahle uNdumiso ngoba uyasola ukuthi uMahlengi useqomile. Simbona elalela uXolani unyendle. uXolani akazi, uyaqhamuka uphethe ipitsa, uphethe newayini elidulayo, uphathele intombi ayeshelayo uMahlengi. Akazi ukuthi uNdumiso ukhona lapho ugade yena. Uthe nje eqeda ukufika zabe zimkhwela izibhakela nenhlamba kanjalo ngoba phela uNdumiso lo akanalo ulaka kuphela, unesikhwele kanti uphinde abe nobugebengu. uXolani ubuyele ekhaya usemabokoboko, iso leli libovu, ugqaza igazi. Unkosikazi wakhe ulungile kube nguyena omsizayo ngokuthatha ithawula bazameke ukuthi anqande leli gazi eligobhozayo neligxazayo ngoba umbhalo beshilo ukuthi imoto kaXolani yayibomvu tebu. Ukuze asizakale, uNdumiso uyabona ukuba kuyofanele itshe ligaye ngomunye umhlathi. Usenquma ukuba ahambe ayobamba inkunzi, abambe ungidi wasegcilima ovalela imali endlini angayisi ebhange. Impilo kaMhlengi iqhubeka njengoMahlengi ngidi. Impilo kaNontobeko nayo iyaqhubeka ngemuva kokuba ashayiswe yimoto ngoba wayesakhungathekile phela, engazi ukuthi wenzani, ephatheke kabi, kanti kuzoqhamuka imoto kaNkululeko imshayise. uNkululeko amthatha amhambise esibhedlela, kugcine kokheleka inhlasi yothando, bagcine sebethandana. UNontobeko esejika esiswini okotshwala, ujikela uNkululeko ngosuku olwandulela lomshado wabo, esemtshela ukuthi yena akasakwazi ukuqhubeka nothando lwabo. Ahambe uNontobeko eyothungatha uMhlengi, aye egcilima, asale uNkululeko azibulale ngenxa yokuba ubengakwazi ukuphila ngaphandle kwayo le ntombazana, ubeyithanda. uNontobeko noNgidi baseThekwini manje bazothungatha uMhlengi, bahlala ehhotela iBlue Waters. Bahamba yonke indawo le la uMhlengi ake ahamba khona noma lapho bekanobudlelwano khona, baze bathola usizo komunye wabaseshi obizwa ngokuthiwa uDlaba noma uShezi, okunguyena owanikezwa-ke manje izintambo zokuba athungathe aseshe aze agcine emtholile uMhlengi. Baqhubeka oXolani noMahlengi beshelana, bagcina bethandana. uXolani uye acime ucingo, aphinde akhiyele izingane endlini zisale zizodwa. Lokho kwaba nomphumela ongemuhle ngoba izingane zagcine zishele endlini. Ulungile elila isililo sikaNandi. uXolani ufuna ukududuzwa nguMahlengi, kodwa yena uyehluleka ukududuza unkosikazi wakhe. Ake sikuyeke-ke lokho bafundi, nani balingani bami.
Nango-ke ephuthuma efletini ahlangane noNgidi noNontobeko. Nabo phela bese bezwile betshelwe nguShezi obashiye esangweni wathi abahambe umhlengi uhlala kuleyo ndawo. Aquleke-ke umhlengi mahlengi. Ngidi lowo osochazela uXolani ukuthi lo oqulekile okuyintombi kaXolani ungumhlengi oyindodana yakhe okade ethandana noNontobeko. Mlingani wami nawe mfundi, bengizothi uma sengiqedile ukuxoxa ngeTheku bese ngixoxa ngeKapa. Umhlengi Ngidi uthatha uhambo ngebhanoyi uya eKapa. Wafika ngemuva kwamahora 2. Wangenisa eRoad Lodge okuyihhotela elise-Goodwood. Wahlala khona wabonana nodokotela ababezomhlinza. Nangempela bamchazela konke okudingekayo nokubalulekile. Wase eqala ukuzejwayeza ukuthi enze noma aphile njengomuntu wesifazane. Yalandela-ke i-plastic surgery. Inguquko eyenziwa i-plastic surgery yaqala ekhaleni, yeza ezihlathini, yaya esilevini ukuze phela akwazi ukubukeka njengomuntu wesifazane. Wagcine esedla nama-hormones ukuze akwazi ukuba namabele nezinye izicubu ezivame kwabesifazane. Ekugcineni saguqulwa isitho sakhe sesilisa, wanikezwa isitho sabantu besifazane. Emva kwalokho wahlala izinyanga eziyisithupha ukuze phela kubonakala ukuthi le nguquko eyenzekile iphumelele yini. Yaphuma njalo imali, ubhadala la abhadale la, kodwa akakhathazekile ngoba uyayazi into ayenzayo, kade eyilangazelela. Nangempela wagcina esengumuntu wesilisa, namakhwela abuya ebantwini besilisa agcine ekufakazela ukuthi usengumuntu wesifazane. Waqala-ke umkhankaso wokuguqula igama lakhe abe nguMahlengi Ngidi. Kwadinga ukuba akhiphe imali eshisiwe ukuze agwazele omabhalane kwa-Home Affairs. Nangempela kwabanjalo. Wanikezwa ipasi elisha elimbiza ngokuthi unguMahlengi Ngidi. Nango-ke manje esebuyela eThekwini, akasezuhlala kule flat abehlala kulona, usezohlala kwelinye eGcilima, ikubo kaMhlengi. Umhlengi simbona eyotshela uyise ngemuva kokuba esetshele uNontobeko ukuthi yena ugay. Sibabona bexabana kakhulu noyise, esemxosha, emephuca nezipho abekade efuna ukumpha zona, esikhulukazi okuyipulazi. Uyamxosha ukuthi angaphinda libeke unyawo ekhaya kubo. KuseGcilima futhi lapho umbhali asebenzise khona isu lokujeqeza emuva, esibonisa uNgidi ecabanga, ejula, ekhumbula ngenkathi umhlengi emtshela lembudane noma lowo msangano ukuthi ugay. Sonke siwufundile umbhalo wobuciko, angithi bafundi? Angithi balingani bami? Akumina osho kanjalo. Asishiyeni lapho-ke, buyela embhalweni wakho wobuciko uyobukisisa. uNgidi uphinde akhumbule ngenkathi eya emathuneni eyokhihla isililo ethuneni likankosikazi wakhe umama kaMhlengi.
engenawo-ke namandla okumvusa, kodwa ubuhlungu benhliziyo uyabukhumbula. Ukhumbula nangenkathi selahla ithemba ehlangana nesithandwa sakhe ogama laso linguNomalanga Ndlovu. Ufika uNontobeko uzothungatha umhlengi. Umbhali uphinde asebenzise isu lokujeqeza emuva lapho uNontobeko ekhumbula ukuthi khabomhlengi yingakuphi ngoba yena nomhlengi bake baya khona. Nanoma kunjalo, uma esefike qathatha kubo kaMhlengi ngoba waqale weduka waya kubo kaMhlengi la bebehlala khona eqaleni kanti umuzi sowadayiswa. Ngesibuyeke la kule ndaba engifuna ukuyisho. Mesebuyela eselayelwe ukuthi yikuphi khabomhlengi eplazini eseya khona, uNgidi wehluleka ukumbona ukuthi nguye lo uNontobeko noma khumbula ukuthi yiyo lena intombi kaMhlengi. Lokho kuyingwijikhwebu ngoba besingakulindele, besicabanga ukuthi uNgidi uzokwazi ukumbona ukuthi nguyena malukazana wakhe lona. Uma sifunda laphayana ekhasini lika-61 sitshelwa ukuthi laphayana esigabeni sesibili sitshelwa ukuthi uNontobeko wasikhumbula isihlahla esikhulu somtoni, wakhumbula netshe elikhulu elicakwe ngokumhlophe. Kwenziwa yini-ke uma esebingelela uNgidi kube ngazuthi uNgidi uyaqala ukumbona? It beats me. Asiqhubeke-ke. Ngemuva kokuxoxisana noNgidi basuke oNontobeko baye eThekwini beyothungatha umhlengi. Uyafika uNdumiso, uzimisele ukuba bambe uNgidi inkunzi. Usehlala eParadise Holiday Resort ukuze kufezeke zonke izifiso zakhe. Nangempela wagcina esembambile inkunzi ngebhadi lakhe kwabese kusala uNyembose enkundleni. Mlingani wami nawe mfundi, ngivumele ukuthi ngithi umfundi usebonile ukuthi kwenziwa kanjani. Makaqhubeke-ke athathe lezi ezinye izindawo ezintathu ezisele. Uma ezothatha umlazi kuyofanele axoxe phela ngoNdumiso ngoba ubehlala khona kanye noSibu. Kuyofanele futhi aphinde axoxe ngoNgidi noNontobeko ngenkathi bezothungatha umhlengi beya kubo kaMandla. Kuyofanele axoxe ngoZakithi ngenkathi eshaywa isidudla esavakashele isithandwa sakhe uSibusiso. Ngiyema lapho. Uma umfundi esexoxa ngeMarket kuyofanele asho ukuthi ngenkathi uNdumiso edlula khona wafike wangena eSomething Fish wathenga ufish nokokwehlisa. Nokho akahlalanga phansi wadla, wayishaya imoto yazula. Nangelinye lamalanga uNdumiso waphuma waqonda edolobheni eMarket eyothenga izintwana ezincane ayekade azi ukuthi uzozidinga ekufezeni umsebenzi ayewuzele lapha eGcilima ePort Shepstone. Mfundi ungakhohlwa, angithi uZakithi owaseGcilima. Xoxa-ke ukuthi kwenzekani ngenkathi uNdumiso ezohamba eyolanda uZakithi nangenkathi esemlandile. Ngiyabonga, ngizogcina lapho. Ingxenye yesibili yesizinda yisikhathi. Ngaphambi kokuthi sixoxe ngesikhathi, ngicela ukuba siqwashisane ngokulandelayo. Kule ngxenye le yilapho abafundi belahlekelwa khona amamaki.
Ngicabanga ukuthi uthisha sabaxoxela mhlambe egunjini lokufundela ukuthi isikhathi esanamuhla bese uthisha abenzele izibonelo ukuthi sibona ngani ukuthi isikhathi esanamuhla yilezo kanye izibonelo ezibabulalayo abafundi. Uthisha uvamise ukuthi isikhathi sanamhlanje ngoba amakalishi awasekho, umfundi abhale lokho ukuthi ikalishi alisekho kanti umbhali akasho ngolutho ngekalishi. Ake siboneke, isikhathi sanamhlanje kunamathikithi amabhanoyi, kunezibhedlela zobuchwepheshe, kune-internet, kunamaphephandaba, kunemali, kunamawashi, kunamawodilobu, kunama-perfume, kunamafulethi, kunamakheshi, kunama-air conditioners kanye nezimoto, kunonogada abaqapha emafulethini, kunamawindi, abantu sebakhuluma nolimi okungelona olwesiZulu, bakhuluma nesiNgisi. Sibona umhlengi ethi I am very sorry. Maybe one day I will be able to. Goodbye. Bona imigwaqo emkhulu kathelawayeka. Namakhekhe eBlack Forest atholakala ezitolo ezinkulu ezaziwa ngoWoolworth. Abantu abacebile bathenga amapulazi. Abantu sebeyakwazi ukuguqula ubulili babo. Baye ezibhedlela ezinkulu, bakhokhe izimali ezishisiwe. Kunezindawo zokungcebeleka ezahlukahlukene ezindaweni ezahlukene. Sibona i-Road Lodge etholakala eGoodwood eKapa. Kuneminyango ethize kahulumeni, kunomnyango wezasekhaya obizwa ngokuthiwa ngesiNgisi phecelezi yi-Home Affairs, ilapho kutholakala khona amapasi. Sekwabanjwa imihlangano, sithola abantu besifazane nabo bezimbandakanya kwezamabhizinisi. uMahlengengidi unebhizinisi lakhe okuyi-bed and breakfast, kanti uXolani Mpanza unenkampani yokuthutha izimpahla lapho ehlanganyele khona nonkosikazi wakhe uLungile. Kunemicimbi ehanjwa kusihlwa, abantu bayakhona kuleyo micimbi beyothamela kanye nezingane namakhosikazi abo. Kunezingcingo, kuphinde kube namathikithi anemininingwane. Notshwala besilungu, ama-whisky lawa. Abantu besifazane sebeyabhema, uMahlengengidi uyabhema. Balingani bami nani bafundi, okubalulekile la ukuthi umfundi akwazi ukukhombisa ukuthi lesi isikhathi samanje ngokuthasisela ngezinto ezisetshenziswa namhlanje. Kuningi engikushiyile okusele phandle. Angishongo ukuthi abantu besifazane sebegqoka amabhulukwe. Nangu uMahlengi ubegqoke ibhulukwe elimhlophe ngenkathi ehlangana noXolani. Angishongo ukuthi ubenezinzipho ezibomvu tebhu. Angishongo ukuthi bekudliwa ngemfoloko kunjeya. Balingani bami nani bafundi, asiqedile la uxoxa ngomzimba wale essay. Ingxenye esele yesizinda, isimo senhlalo. Ngicela ukuthi sigcine la okwanamhlanje, sizophinde siqhubeke futhi ngokuzayo. Nisale kahle, niyathandwa.